kodwa ke ngempela lo baba kusho ukuthi namanje akabona ukuthi I'm always 10 steps ahead of him. Mina nginayo imali entshontshiwe. Mina ngikaze ngibe ki-political power. Ngikaze ngibe uminister mina. Mina ngihamba ngikhululeke. Phuma Hawks ayilandela ngelinye ilanga. Kusho ukuthi lo baba ngeke aphumule. Ngeke aphumule ngoba uyazi ukuthi kwenzani kumina. Wangisebenzisa Richmond mhla ka-23 January ngonyaka othize. Ngakusasa wayesengiplanele esethumele odidi ngwenya no-Alpha Sharon. Kwatshelwa umbhekiseni Mphembe umkhize wayekhansela eRichmond ukuthi akangidobe. After a successful operation yaletha ukuthula eRichmond. Sekufanele kuzobulawa mina. Ama-politicians akusebenzisa bese yakubulala. Angakulindeleke yena kulokho for mina. Emva kokuba sengimfele kangaka. Wangicindezela. Kusukela ngalowo nyaka. Wazama ukungibopha. Esebenzisa lo mmeli wakhe John Wells. Nabafana base-Richmond babengibizile ukuthi ngizobalekelela. So iphinde ko-204 witness ibona phela abantu abaqala. Osiphiwe Shabane noDing ababa wo-witness. Bama oMamlulu Thompson. Amaqiniso ngeke ngingathanda ukukhuluma ngithule ngamasibongo. Kaze ngibaplanela ngaze ngenze lutho. Acindezelwa mina ngathula ngisho ama-benefits ama-veterans. Athola ngiyaqualify. Fane ngabe uqala. Mina umuntu owumcommand wama-SDUs la ngaphakathi kwe-country. I lost 70% of my life. Ngilwela ama-comrades angazange athembeke kumina. Ngithe mase ngibuya njengamanje. Ngizodefend umphakathi. Yena futhi yena lo baba wasewilo. Uqoqa amaphara. Ukuthi azame ukuthi azolwisana nami. Angisho ke lamaphara lawa bafana bangcolayo. Sengisho ukuthi amanye ama-useful idiots akhe. Afana namami ngisebenzisa as a useful idiot ngalesa sikhathi. Waqoqa bona ukuthi abaqala security company. Ngoba ezolwisana nje nami into ebhedayo. Kwasho ukuthi-ke gcina ngakwazi ukulwisana nomuntu kaNkulunkulu futhi obekwe uNkulunkulu. Lo baba kazofunani ufuna ukuzoqalela udlame KZN. Wangena kwi-MK wa-infiltrator. Nakhona wayithatha wayibhekisa le ngoba efuna ukuthi aphesiwe i-agenda yakhe ukuthi kube upresident. Efuna ukukhipha uRamaphosa esebenzisa i-platform ye-MK ngale eceleni. Kodwa sebesa ku-ANC sebenzisa lezi gebengu. Labafana babulawa eScottsville babebhukhela ubani le ndawo babehleli kuyona uNtsuthu. Phela amaqiniso siyawazi. Lezi gange engakathi ihluphe eMaritzburg by the way uNtsuthu. Ibona babulala uSimo. Bayi-CFO. Simo. Bona uNtsuthu bambulala bekade bethunywe ubani. uNtsuthu oyinkabi kabani. Yini yenza ukuthi uNtsuthu yakhe siyawazi thina amaqiniso. Seqambe lenye iqembu-ke lakhe-ke lisha labafana. Ekade liphethwe yena lo mfana kuthiwa ubulewe yimina. Into abathusile i-voice note yami engisendele sengibatshela ukuthi ngiyazi ukuthi ngikhandelwe itulo abafana base-Hammersdale nabaseCaluza. So mayisedingeka lo abantu sebekholwa ukuthi mina kanti ushawe igenge yakhe ukuthi udle imali yasewilo yedwa kade behlangene bonke. Wachatha ungabanika wayidla yedwa.
ingakho-ke isililo ke siyingxaki wilo ingakho lo mama ongidakelwayo wakamkhizi oyisihlobo naye lo baba nengane kathi izoshada naye lesikhotheni uyakhona uzalene lodwa ingakho isililo sikhala ngake wilo kwaze kwaqondana bona bafana bakithi sidatela kule game mina ngifaka ngeke ngife kabili kodwa ke iqiniso ukuthi khona izitha zami engeke ngivuma ukuthi zife isale ngemuva okudinga ukuthi zingilandele noma ihambe kuqala ngiyakhuleka uNkulunkulu ukuthi akaphinde abanembe futhi amaphoyisa ngiyawazi ukuthi azoyithola lento because lento yalomfana isi-high profile case ngoba ithinta abantu abakhulu amaphoyisa kufanele itholile-ke le case yalomfana bekungene ndaba mina nokuthi kuboshwa abantu ababulele lo mfana kodwa sengifisa ababoshwe khona kuzo-expozeka lo ngqondo lo okuyena ofuna ukucofa i-KZN ngifica yonke indawo emabuthweni wayefuna ukuthi kube uyena futhi lo baba undunankulu akwaZulu emva kokushona komntwana uMangosuthu Buthelezi influence leadership yeqembu kwi-province ukuthi bakhulume nesilo lesesikhona njengamanje ukuthi kube uyena ozoba undunankulu ayikho into ayifuna njengamanje ufuna ukuba president yes kumagaqo yathintela ehlangene nebhuni lakwi-crime intelligence esela retire hayi semoshile lo baba azofunani I'm still 10 step ahead of him akehlisa umoya mina ngoNkulunkulu kancane uzoloku evela angisho uyanuka la ekhona manje angabe ubheka impilo yakhe KZN ayikho united ngenxa yakhe sizama ukudivide ngisho uZulu nation inja engikholwa ukuthi isifile kumanje iyapoka njengoba isebuke ngathi isaphila kade afa lo muntu ningama-comments esigijima phezu kwawo eyakaphume kumina lo baba amanje yena lokhu ngikhandela iyitori esebenzisa ubani odadewabo la Jimmy Nobulele nisho kanjani Jimmy Nobulele ufakazi bungekho obani labeni bakhavayo ngizona expose-ke mina ngoba nginey'ndaba zenu one by one ngizonikhudisa khathele ukuthula mina